But Baba will eat it. Shit. Le pandile, lozes. Mama. Mama, usiyenza nje so wawenza soka. Ndifunani kwami? Makulimaza abanye abantwana. Right. Nawo moyo. Lo yena ngibona. Nawo moyo. Wena uzokaranta wena. Ukuthi Wena uzokaranta. Kugele ngisaka mina. Yeah. Ngikugele ngisaka mina. uthufala. Uthufala yini lokho? Ukuguga. Ukuguga yini? Umuntu omdala ngathi yini umuntu makasaguga ithomba. Umuntu omdala gogo ugogo kuphela. Akunakusilelo likhulu. Ukudibhe yami. Ukudibhe yami wena oshuthayo. Ayina namahloni. Usibala khona uzoshutha uphuma lapha makhona uzoqhitha utshwala bami. Lapha khona uzoqhitha bami. Imali yami yokurisatha letshwana. Ukudibhe yami ene uphuma nje. Angithi bangizela amakhemera bangamtshelanga. Kungangitshelile la mntana ukuthi amakhemera bayabiza. Uvume masisi siletha amakhamera Ngiyenza kanjalo bengifona. Ngifone report. Wena wazi kahle siyatina every day siyas. Wewe amakhemera. Ngifuna amakhemera. Sizabani? Ngibacelile na. Bacelile na. Sisihleleli kamnandi Sisebenza la nje osulela. siyasebenza siyakutshelile bazisiza. Awunikele. Nikele. My brother, awuna girlfriend. Manje mawunyonyobela lo sisi. Angina girlfriend. Manje ufuna ukumrape. Mina ngiyazizela. Ngoba wena awukho amanzi lapha endlini. Wathi uyokubeyobela. Ngimcela amanzi. Fikile ngale muva Nkosi yami nosisi uzwele kunuka amagundwane afile. Alright. Amagundwane afela. Azoba right. Kunuka igundwane kunuka iholo.